Hello everyone, welcome to Pambasa Kamanguza TV. I'm here to update you of what was happening on Indizolo mhla 17 March 2026. Sikhumbule ukuthi unofundisi wayelele yonke inkulumo kaLazarus nobaba wakhe bekhuluma ukuthi uZoleka kumele kube uyena i-CEO. Manje use-ofisi laZoleka ekusele uzomtshela yonke into ayizwa ngenkathi uLazarus nobaba wakhe beplana ukuthi ubani uzophatha kwiNcubana Industries. Wathi ethi uyachaza uZoleka ukuthi akusiyo le ndlela ezwa ngayo, yena ngamchazela. Wathi nje ayikho into okumele ayichaze uZoleka, umuntu okumele achaze kabanzi ubaba kaLazarus. Wathi nje yena ucela uZoleka angalingi avume ukuba i-CEO ngoba no-Azani ngasijabulela kakhulu leso sikhundla. UZoleka uthe ebuya emsebenzini atshela umnyeni wakhe ngento eshiwo nomfundisi kuyena. Waxaka ukuthi uLazarus uyithathephi yonke leyo nto, wabuye wakhumbula ukuthi unofundisi owayevele waqhamuka esithubeni lapho babehleli khona, okusho ukuthi kukhona lapho ayekade enconde khona. Wathi nje uLazarus uyawubona umndeni wakhe kancane kancane uhlukana phakathi. Wathi kuzomele aphuthume manje aye kubaba wakhe nomfundisi. Bathe nje beqhamuka vele nomfundisi wabuka uZoleka ngamehlo angekho right. UThumeka noHlathi balokhu bexabene njalo. Wathi nje uHlathi uncinga uThumeka ngoba efuna bezikhiphe nge-weekend. Wala waphetha uThumeka wabuza uHlathi ukuthi kungani yena engafuni ukulela lo mshado, ingoba nakho athatha izinto zaZoleka. Wathi akawuthandi yini lo mshado. Wathi nje uThumeka ziningi izinto engizisekhirivayiziwe lo mndeni 20 years zonke. Okuyilapho uHlathi ebuze khona ukuthi ngesikhathi uZoleka esemelika ubani waqala ukungabuza omunye. Wathula nje uThumeka. Ngiyabamba la ningakhohlwa ukuthi notification bell, subscribe namisho umbono wakho. Bye.